relationship, but lithi izwi lenkosi namhlanje baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzako. Nasikhumbula kahle bazalwane isitori sakaStephens, lithi izwi lenkosi babakhetha, naye uStephens was one of them. Ebekashumayela izwi lenkosi, ebekathandaza nabo, ebekahamba nabo ashumayela ivangeli lenkosi. But lithi izwi lenkosi ekugcineni bona laba bekahamba nabo oseledi mfundisi labo hamba nabo ibona laba bayakukhaphela ibhodo ayibekile labo sihlala ushare nabo everything iyona yokhaphela laba baphekako abathembile ekhishini ibona bayakukhaphela. But lithi izwi lenkosi whatever they do baqalele egameni likaJesu. Haleluya. Lithi izwi lenkosi sebamkhethile uStephani wafika lapho bazalwane bemkhanda khona ngamatshe. But simuzwa sekakhuluma enye message athi baba lesi sono mawungababaleli sona egameni likaJesu. Haleluya. Whatever odlulekiyo isimo ongenekiso kiko konke abakwenzile basho ukuthi angeke uphumelele ngokungaqondi, forgive them because abakwazi abakwenzako. Lithi izwi lenkosi wona lawo masotsha ebekadala hamba nawo enza konke naye babelanisa ingubo zakhe. Engithanda ukuthi ngakho lokho abakwenza siyabonga because that's where thina saba restored kuNkulunkulu. That's where thina sabuya saba nobudlelwane noNkulunkulu. Ngalokho ngiyathokoza. Bazalwane umoya ihambe ngale ndlela uminister Ntokoza sitshelile ukuthi sibaxolele bazalwane asiye kukhosa ama depression unnecessary sicole. Haleluya. Sizoya ku speaker sethu sesibili bazalwane esithi truly I say to you today you will be with me in paradise. Samukele bazalwane ubrother Happy eseza ngaphambili. Haleluya. Hallelujah. Ngiyabingelele bazalini bami enkosini. Greetings to the apostle my father. Simsheleni izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Greetings to lady apostle. Simsheleni izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Sihloko sami bazalwane sithi I tell you the truth today you will be with me in paradise. Hallelujah. Cela abaphethe amabhayibheli ethu bangivulele kuLuke lapha ku23 iverse bangicalele lona ku39 egameni kaJesu uKristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Izwi lakho linamandla ibandla lithi amen. La kufunda siqeda ufunda khona bazalwane lithi kwenzeka uJesu wathi sekalengisiwe emthini. Haleluya. Lithi kwaba khona inlelesi bazalwane kuzingebengu abantu abagangako. Lithi babili egameni kaJesu omunye ngaku right omunye ngaku left. Sanibonana egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli kuthe sebalengisiwe kwaba khona isodwa la sifunde khona sithola ukuthi besimngabaza ukuthi unguNkulunkulu. Yingani ngisho njalo na? Sithi kuye kuJesu awusiyo inkosi na, ngoba uma ungiyo inkosi ingani ungazisindisi wena bese uzisindisa nathi. Haleluya. Bese sithole esinye sesibili isigebengu sithi kuye siyamthethisa sithi hayi wena awazi ukuthi lona nguNkulunkulu na. Uthi umpostoli ngelinye ilanga umefundisa uthi ukukholwa uzwa ngokuzwa. Haleluya. La into sitholako sithola esinye isigebengu esingakholwa
ngoba sibuza ukuthi mangabe nguye uNkulunkulu ngabe uyasindisa, kodwa lesesinye siyathola ukuthi besikholwa ukuthi leyo abamlengisako nguNkulunkulu. Ingani ngisho njalo? Ngoba uthi makathethisa lesesinye uthi thula wena, ngoba wazi thina lento esilengiselwa yona isifanele ngoba sigangile, kodwa lo ufumene anganaqala. Lithi iBhayibheli kwenzeka ngelinye ilanga uJesu enza umfanekiso egameni likaJesu, uthi kwakukhona umfarisi nomthelisi egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli kwenzeka bathi basethempelini bezwakala bethandaza. Lithi omunye wathi makathandaza kuNkulunkulu wathi mina Nkulunkulu into engiyithandako ukuthi angifani nalona, ngoba ngiyangenisa kwami konke okweshumi ngiyanikela kakhulu. Kodwa sithi masizwa lo munye uthi makathandaza uthi mina Nkosi ngiyisoni, ngiyavuma ukuthi ngikonile konke. Into sitholako labazalwane ukuthi into eyenza ukuthi lesigebengu athi uJesu kuye truly ngizoba nawe eparadise, simthola wenza umkhuleko wokuzehlisa. Ngamanye amagama ukuze ukwazi ukuthi uthethelelwe izono zakho ufane nalesigebengu kufanele ukuthi uzehlise. Athi ohlabelelako humble yourself by the side of the Lord and he shall lift you up. Into eyenza lesigebengu yathi noma siphezulu silingana naye, kodwa sabona ukuthi asikwazi ukuthi silingane nenkosi yamakhosi, kwabiza ukuthi asemthini kodwa zehlise. Ingakho uJesu uthi ngempela ngizoba nawe eparadise. Kwangathi singawufunda lo mkhuleko akusena ndaba ukuthi kwenzakaleni, akusena ndaba ukuthi bakujaje kangakanani, ngoba besebagwetshiwe laba bantu. Kodwa into esitholako ukuthi emhlabeni bangakwahlulela, kodwa uma sesifika kuJesu izinto ziyaguquka. Uma uvuma ngomlomo wakho uzehlisa uthi Jesu ngihawukele, uyakwazi ukuthi akuthethelele. Into engichazako akumthathanga amalanga amaningi, kodwa same time leso sikhathi iyenzeka vuma ngomlomo. Lithi wamthembisa ukuthi uzoba naye. Into engizama ukuyisho mntwana sekhaya, sesekhona ithuba namhlanje zisavulekile izandla. Uthi zanini kimi nina nonke ensindwayo nenikhathele. Haleluya. Nami ngizomemezela intambama ngithi buya mntwana buya, ubuyele ekhaya. Haleluya. Ikhona inkosi isabafuna bayo. Haleluya. Uthi ukwazi ukusheza i99 oyofuna eyodwa. Namhlanje ukhona kule ndawo uzele wena, ufuna wena uNkulunkulu egameni likaJesu. Angesahlulwa isigebengu kangakanani wena utshontshanga, kangakanani wena wenzanga lutho, kodwa ngokuzehlisa kwakho uyakwazi ukuthi akuthatha akuphakamise, ngoba uthi uyabathobisa abaziphakamisayo bese laba abazehlisako nguyena abaphakamise ngesikhathi esifanele. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Haleluya bazalwane, sesiya kwe-3. Amen. Amen. Elesri bazalwane igama uJesu alisho lithi woman behold your son and behold your mother. Ngisize bazalwane, ngisizeni ngamukele uMr AC Banyone seza ngaphambili. Ake shaya izandla ulilisa lukikise egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bulisa umama nobaba ezandleni, sibashayela izandla kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. Sizothola izwi lethu ke kuJohn 19 from verse 26. Olphethe bese uyangifundela. Hallelujah. Hallelujah. Sithola incwadi nasi bazalwane. Hallelujah. uJesu Kristu alenge siphambaneni. Hallelujah. Wathi uma babheka abona umama wakhe. Hallelujah. Azange ambiza ngomada kodwa wambiza ngowoman. Hallelujah. Bekane reason ukuthi why athi woman, ngoba uma bekathi mother
uyazi ukuthi umamakhe ubuhlungu lobu abuzwako ngaphakathi uma mbona ale ngesiphambanweni bekungasilula ukuthi uJesu Kristu angathi maka kuye because of understanda ipain ayizwako because of Maria uyazi ukuthi nguyena owakhera uJesu Kristu asesiphambanweni. Hallelujah. That is why I'm represented at woman na indodana lapho ngamanye amagama beka akha the new covenant ye spiritually bazalwane ngoba lapho bekangasenza umndeni wegazi kodwa lapho uJesu Kristu into bekayenzeke beka create the new family in spirit and in faith. Hallelujah. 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 Kumbulani bazalwane ku Mark 7 uJesu Kristu abafowabo lento bekakiyo bebangayi understand. Hallelujah. So bekungekho lula ukuthi bangamukela uMaria emndenini wabo because of lento ya spiritually ayifani nento yegazi ngoba umakarendana ngamjikela kodwa umuntu osindisiwe noNkulunkulu akukho lula ukuthi akajikela ngoba uthando yinto anayo. Hallelujah. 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 uJesu Kristu. Hallelujah. Kumatthew 20, I think Matthew 20. Hallelujah. Lapho beka preach esikukini. Hallelujah. Uthe apreacha esikukini. Hallelujah. Kwafika umama wakhe nabafowabo. Hallelujah. Bamfuna. Hallelujah. Kodwa kwaba nomunye umuntu oya kuJesu wathi Jesu mama akho nabafowakho bayakufuna. Kodwa uJesu wabuza ukuthi bobani labo ngoba mina uNkulunkulu angiphe bona yilabo bakamoya. Hallelujah. Akusibo laba begazi. Hallelujah. Uma sesindisiwe understand ukubana sesisindisiwe sina spiritually zonke izinto zethu angeke kube nzima ukuthi wamukele omunye umuntu, angeke kube nzima ukuthi omunye umuntu aseduze kwakho umthande. Hallelujah. Uma sibabantu bakamoya simndeni uma sihleliso we are family, the spiritual family. I'm not talking about the blood family, but God who was creating the new covenant. Hallelujah. Remember that uJesu Kristu makalenge esiphambanweni uyazi ukuthi le 12 bekahamba naye kodwa uJohn yedwa owama waba kufika egcineni. Hallelujah. That is why yena uJona, that is why uJesus wanikela uMaria kuJona ngoba beka understand the pain yakaJona, beka understand uthando uJona analo, the Christian party, the spiritual thing. Hallelujah. Nkosi nibusise. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Yo Jesu. Siyahlule kanjalo bazalwane. Siya ku number 4. Amen. Ngezwi elithi my God, why have you forsaken me? Sizobiza bazalwane umakarendani. Hallelujah. Bazalwane sizobiza umakarendani. Ngiyacela ke bazalwane simchobele izandla eseza ngaphambili. Hallelujah. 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 Muhle uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu wethembekile. Hallelujah. Nami ngizothanda ubulisa umama egameni lika Jesu kanye nobaba ngizocela sibaqhwabele izandla egameni lika Jesu. Hallelujah. Bazalwane izwe engiza nalo silithola lapha ku Matthew 27 verse 46. Hallelujah. Silithola ku Matthew 27. Hallelujah. Verse 46. Matthew 27 verse 46. Amen.
Hallelujah. Bazalwane la uJesu simthola elengile esiphambanweni. Hallelujah. Lapha ememeza khona ngezwe elikhulu. Hallelujah. Ngoba ulenge nje esiphambanweni sekukunengo kwenziwe. Hallelujah. Sekashayiwe. Hallelujah. Wakhafulelwa. Hallelujah. Wenziwa yonke imihlolo wathukwa. Hallelujah. Ngenxa yezono zethu. Hallelujah. Bekulanda thina. Hallelujah. Kepha sithola leli lizwi alikhuluma uJesu ulisho akhala sesiphambaneni uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane ake ngithi uNkulunkulu khona ngekhathi zonke kuba nalesi sikhathi. Hallelujah. Kuthi makwenzeka izinto ebomini bethu kubonakala uNkulunkulu athulile. Hallelujah. Kungenzeki nesempilweni zethu kubonakala engathi akekho. Hallelujah. Ngaleso sikhathi bekwenzeka umbhalo bekumele kufeze umbhalo. Hallelujah. Ngizothi kuyafuneka namhlanje sihlukanise ngalesikhathi umbhalo kumele ufezeke nangalesi sikhathi uNkulunkulu esishiyile ethulile ngasasho lutho ububula noma ikangakanani ethulile ngoba uzabe ethuliswe yizono zethu. Hallelujah. Masithi siyabheka ngale wahudula wadonswa yadajula inyama yakhe ngenxa yezono zethu ingoba bekulanda thina. Mina namhlanje mzalwane ngizela ukuzosho ukuthi bazalwane asivumeni ukuba singahlali esonweni. Hallelujah. Ngoba uJesu wasifela ukuze thina sisinde enkohlakalweni. Ngisiphi isono esibambezela impilo yakho umntwana kaNkulunkulu? Ngisiphi isono esenza ukuthi ungakwazi ukubona ubukhulu bakhe ngenxa yesono? Ngoba yena uma sesikhona isono sigcwele kuwe uNkulunkulu akakwazi uhlala noma ungakhala kangakanani. uNkulunkulu akakwazi uphendula. Khumbula nalapha encwadini yamaHubo 22 yaprofetha lento nguDavide lapho asha lawo mazwi ukuthi uNkulunkulu wami ungishiyeleni. Hallelujah. Uthi wawubaphendula abakhokho bethu uthi makaqhubeka akhuluma uthi bawubaphendula ebese uyabeswa mabakhuleka kuwe kodwa thina usishiyile. uDavide bekayiprofeta lento ngoJesu seza nakunamhlanje ngisakuwe mzaka baba ngithi mawungavumi ukuhlala esonweni mawungavumi isono sikubambezele. Hallelujah. Lithi lapha ku-Isaiah 59 lithi izwi lakhe lithi indlebe yakhe ayikho nzima ukuzwa ukukhala kwethu. Hallelujah. Uthi kanye nengalo yakhe ayifinyezi ukuthi sisindise. Kepha ngenxa yobubi bethu bese konke kufihlwe yisono lase sikuso esenza ukuthi uNkulunkulu angasizwa esenza ukuthi uNkulunkulu asitheze ubuso bakhe. Hallelujah. Namhlanje ngithi nakule Good Friday ekupheleni kwayo mawungavumi ukubambezelwa isono, mawungavumi ukubambezela amagugu, mawungavumi ukubambezela inhlebo, mawungavumi ukuba ubambezeleke ngenxa yesono ngoba sayamukela lensindiso. Thina futhi sathengwa ngenani eliphakemeyo. uNkulunkulu khona ingakho sithanda ukuze sisinde enkohlakaleni. Mawungavumi usumtholile lo Jesu abesisono sikwenza ukuthi angabonakala empilweni yakho. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu khona muhle ngenkathi zonke. uNkulunkulu akathuli kepha nasibona sekathulile kodwa ingeke senze self introspection sibona ukuthi uthuliswa ukuthi ngiphakathi kwezono uthuliswa ukuthi usangakha ngoba kuba nesikhathi lapha kwakha khona athule kube ngathi akekho kepha ngenxa yezono ezisithethe ubuso bakhe empilweni zethu uyakwazi ukuthi athule.
ngithi namhlanje mawungavumi ukuthi uNkulunkulu akuthulise thina sibantwana bakaNkulunkulu sethemba yena sethemba izwi lakho ukuhlala kwethu esone nakusithi ngithi nawe mawazi ukuthi kunasona siphi lase senza ukuthi uNkulunkulu angakwazi ubheka ngakuwe namhlanje kusesayilithuba lokuthi ungaguquka ubuyelane naye. Ngiyabonga bazalwane. Hallelujah. Bazalwane siyachubeka njalo siya ezwini lesihlanu. Hallelujah. Elithi I thirst. Hallelujah. I thirst. Hallelujah. Hallelujah. Gomile. Hallelujah. Isizeni bazalwane ngwelcome uMrs NJ Mahlangu eseza ngaphambili umchobela izandla athi lafike. Hallelujah. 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 Hallelujah bazalwane. Siyabingelela intambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela kuBaba noma enkosini egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela kubandla lonke nezivakashi zethu ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela kubaba umfundisi uMthweni nonkosikazi wakhe ngegama lika Jesu. Amen. Sesibashayile izandla bazalwane ngicela sichubeke. Amen. Bengicela sivule kuJohn 19 verse 28. Amen. uJesu sekazi ukuthi konke kuphelelisiwe wathi ngomile. Amen. Obekasuka la bekathi Eli Eli lama sabakathana okungokuthi uNkulunkulu wami ungishiyelane. Lasithola uJesu ithirst yakhe beyika yi2 bey physically and spiritually. Amen. uJesu ukushiywa nguNkulunkulu kwamenza abe nesomiso. Hallelujah bazalwane. uJesu ukuhlupheka kwakhe ezintweni andlulekizo kwamenza waba nesomiso physically. Kuthi kunezwe elifezeka kumaHubo 22 lapho athi ulimi lwakhe lunamathele olwangeni lakhe. Amen. Ulimi lakhe shuthi bese linamathele ulwanga ngilo bazalwane. Hallelujah. Lapho bekufezeka ukoma kwakhe kwa physically ukuthi indlela besakhandleke ngako besomile physically ngoba bekadlule kuhluphekene okuserious. Bese la sithola ukuthi physically umashiywa nguNkulunkulu kwamenza wafana nalomfazi waseSamaria elithi iBhayibheli kuJohn 4. Amen bazalwane. Kwakunomfazi waseSamaria. Lo mfazi weSamaria lithi iBhayibheli kwakuswelekile kuba uJesu andlule khona. Lithi iBhayibheli lo mfazi wayengumfazi ahamba phuzisa amadoda bekunemanzi azi ukuthi makafikile abantu bayakhululeka. Hallelujah bazalwane. Kodwa lo mfazi ngelinye ilanga wahlangana noJesu angamazi. Wathi maka kuJesu wabuza uJesu ukuthi ngingakuphuzisa lamanzi. uJesu uthi kuye ukube bewazi ukuthi ukhuluma nobani bengeke ufuna ukuphuzisa mina ngoba mina nginamanzi engingathi mangikuphuzisa wona ungasaphinde wome. Kunamanzi wokuphila avela kuJesu. Uma waphuzile awusomi. Yingakho bazalwane lesomiso sa spiritually uSathane uthanda ukwenza ukuthi umuntu abone ngathi angafaka something ukuze a replace ubu spiritual thirst. Uma womile unganaNkulunkulu ushiye nguNkulunkulu owungazani noNkulunkulu uba nesomiso esikubamba physically and spiritually. Ngoba mawuhambe ngilesi sa spiritually si very dangerous. Lesi sa physical masikubambile ungaphuza amanzi epompini. Kodwa lesi sa spiritually si dangerous ngoba ungakabuyelani naye angeke uphinde angeke ube right. Amen bazalwane. Khona uNkulunkulu ophuzisa lamanzi
owaphuzisa lo mfazi eSamaria ongaqeda lesomiso naso. Namhlanje ntambama angazi ukuthi wena unesomiso sani. Abanye banesomiso basivala ngegwayi, abanye banesomiso basivala ngotshwala, abanye banesomiso basivala ngokwenza wonke lamanyala khona emhlabeni engeke ngiwabale. Kodwa lesomiso angeke ususe ungakabuyelani naye. Haleluya bazalwane. Ingakho ngelinye ilanga athi uDavide njengendluzela eyomela amanzi kanjalo umphefumulo wami womela uNkulunkulu. Umuntu angakabuyelani noNkulunkulu uba thirsty, uba dry, ngoba uyoma udinga lamanzi akazothi makawaphuzile angasaphinde ome. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sesiya ezwini lesi standardo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, let's come. Hallelujah bazalwane ezwini les7. Hallelujah. Oh, les6. Oh, okay. Hallelujah. Lesithandathu. Hallelujah. Hallelujah. Ngisizeni bazalwane ngwelcome ubrother Happy eseza bazalwane ezosikhulumela izwe lithi it is finished. Hallelujah. Hallelujah. Shayelani ubhuti Happy izandla bazalwane. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ngaphandle kokumocha isikhathi singagijimela lapha emaBhayibhelini ethu kuJohn 19 verse 30 egameni lika Jesu. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Lapha zalwane sithola uJesu ukhuluma amazwi ukuthi kuphelelisiwe. Lamazwi uJesu wakhuluma hayi ngoba ekhathele, hayi ngoba encotshiwe, kodwa wakhuluma adeclare amazwi okunqoba. Hallelujah. Ngoba lithi iBhayibheli ngenxa yento yenziwa ngoAdam noEva ensimini yase-Eden kwazaleka isono. Hallelujah. So kwenzeka ngelinye ilanga kwaba no meeting ezulwini, kwabuzwa ukuthi ngabe singathuma bani emhlabeni ayoceda lento yenzakalayo, ngoba abantu besebenza ngamandla abo, abanye benza imhlatshelo, abanye bahlaba inkukhu, abanye bahlaba inkomo. uJesu kwadingakala ukuthi kube nomuntu ozokwehla akwazi ukuthi ayicede leyo nto. Lithi iBhayibheli weza uJesu njengoba kukhulunyiwe bazalwane wabethelwa. Lithi iBhayibheli uthe makakhuluma lamazwi athi sekuphelelisiwe, kwakukhona abantu abaseduze abamuzwa awasho lawo magama, okusho ukuthi bazalwane insindiso kwakulapho sefike khona, ngoba isono sidala ukufa. Kwabiza ukuthi uJesu afe ukuze kungasenziwa yonke lemhlatshelo. Waba mhlatshelo wayo yonke imhlatshelo ebeyenziwa emhlabeni. Sanibona negameni lika Jesu. Hallelujah. Amanye amagama bazalwane ngalamazwi uJesu awasho ukuthi kuphelele, kusho ukuthi akusadingeki ukuthi uhlabe imbuzi noma uhlabe inkomo noma inkukhu ukuze uthethelele, kodwa wakwenza lokho ngokufa kwakhe esiphambanweni. Lithi iBhayibheli lapha encwadini yabase-Efesu chapter 2 verse 8 to 9 lithi lokhu kuyisipho esisitholako. Insindiso yaphenduka yaba yisipho kithi, hayi ngemsebenzi kodwa ngokukholwa ngesenzo asenza uNkulunkulu. Akusadingi ukuthi uhlabe, kodwa ngokukholwa sesiyakwazi ukuthi siyamikele insindiso. Lithi walungisiswa uAbrahamu ngenxa yokukholwa kuNkulunkulu. Ngalesenzo bazalwane uNkulunkulu uJesu asenza ngokuthi konke kupheleliswe alenge emthini, kwaukuthi insindiso yafika njalo emntwini bazalwane. Ngakho ukufa uma sesidlule emhlabeni, ukufa kusenamandla phezukwethu. Ingakho abakholwako abandlule emhlabeni bekholwa balindele ukuvuka. Hallelujah. Asafi kodwa siyalala, silindele umyeni abuya azolanda ibandla. Hallelujah. Ngamanye amagama ngalawo mazwi ngiyasho ukuba bazalwane insindiso sekuyisipho sisitholako kuNkulunkulu namhlanje. Usithola nje kalula. Fanele ukuthi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uJesu into ayenze esiphambanweni wayenzeka ngempela. Hallelujah.
ngalawo mezwi bazalwane uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane sesiyela sesise ezwini lokugcina. Hallelujah. Hallelujah. Izwi lokugcina lithi Father, in your hands I commit my spirit. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela ke Asha bazalwane lingisize samukele our guest speaker umfundisi uMthweni bazalwane seza ngaphambili yosala chubeka Nkosi usala chubeka bazalwane sipha izwi la namhlanje ngalezwi. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela ibandla lisukume limshayela izandla umuntu kaNkulunkulu eseza ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela namhlanje ntambama. Amen. Baba uMthweni noma ngaphambili sindisiwe ngamthanda uJehova. Amen. Cale ngokubingelela baba wami enkosini nomama wami enkosini the apostle uWV kaMthweni no prophetess uZedwa kaMthweni. Cela ibandla lisukume lonke sibachwabela izandla ezinkulu bazalwane. Amen. Bingelele bonke abafundisi abakhona. Bingelele leadership yebandla ama-worshiper mshayi wensimbi ngiyakubingelela namhlanje ntambama. Bingelela bomama bakhona lusha lonke olukhona. Amen. uNkulunkulu anibusise. Amen. Simzwile uNkulunkulu bazalwane khulumile ngabantu bakhe. Amen. So uzabe mhlambe wena nawuthi awukamuzwa namhlanje uNkulunkulu zabe kukhulu mhlambe odinga ukuthi fanele akwenzele kona. Amen. So nginezwi namhlanje izwi lokugcina elikhulume ngoJesu asesiphambaneni. Amen. Before ngiyakulezwi ngithanda ukusho ngithi mina uyabona uJesu ampristi omkhulu wenze into ehlule bonke abantu ukuthi bayenze. Amen. Khumbula kahle ukuthi uJesu akafani nami nawe. Amen. Indlela mina engize ngayo nendlela yena eze ngayo ayifani. Amen. Ingakho ngithi mina uma ukhona ungeke ulikholwe izwi namhlanje. Ingakho ngithi mina zabe unenkinga uma uzothi lo akusuye umuntu kaNkulunkulu. Amen. Ngoba kube bekunguwe bengeke umelane nazo zonke lezi zinto uJesu abamenze zona. Amen. Akusilula ukuthi umuntu umbona akwenze konke bese wena umane uthi uNkulunkulu mxolele or uthi myekele akazi ukuthi wenzani. Ngoba thina abantu asifani naye. Uma umuntu enza ukuthile kimi ngiyacabanga ukuthi ngize ngikhuluma amagama ukuthi umuntu makacalekiswe. Amen. Kodwa la sithola amazwi kuJesu akavuma akakhulumi lokho kodwa uphambana nesimo. Amen. Sinabantu abaningi abakhonzako sinamabandla amaningi amile namhlanje kodwa wonke lamabandla akafani. Kunamabandla namhlanje amile bayamkholwa uNkulunkulu kodwa uJesu abamkholwa. Nanoma sekukhulunywe kangaka kwathiwa uJesu wenzeni abamkholwa. Mama Hlangu thena kakhuluma wathi uJesu ulidwala. Leli dwala leli abantu abaningi abangalifuni. Kunabantu abangasanawo amathemba even abangasabelieve ukuthi fanele basubmit emabandleni. Kunabantu abakhonza babodwa abangasavuma ukuya enkonzweni ngoba bona indaba yakaJesu bangayikholwa. So namhlanje ngezwi lokugcina uJesu alikhulumile asesiphambanweni. Baphethe amabhayibheli zocela ke kuningivulele lapho kuLuke 23 verse 46. Bathi ungangifundela ampostoli lapho kuLuke 23 verse 46 simuzwe ukuthi uJesu ukhuluma uthini amezwi wakhe wokugcina esiphambanweni. Amen. La sithola amezwi wokugcina kaJesu. Sekenze konke lokhu uNkulunkulu amthumile ukuthi akwenze emhlabeni. Sesiphambanweni uyakhuluma uthi Baba umphefumulo wami kubeka ezandleni zakho. Jesu azange amane afe nje.
ngingasho ngithi mina uJesu uvumele ukuthi umoya wakhe uye ezandleni zikaNkulunkulu. Na ukhumbula kahle kunalana uJesu alithi iBhayibheli bekalambe khona, nakalambile wabona isihlahla somkhiwane. Elithi iBhayibheli from a distance bekabona isihlahla sisihle kuthi nakafika kiso uzothola ithelo, kodwa zange ayithole ithelo. Belithi iBhayibheli uJesu wase uyasiqalekisa lesi sihlahla. Belithi iBhayibheli sabuna same time. Even nabafundi bamangala kuthi mara isihlahla ebesigreen kangaka kwenzekeni ukuze lesi sihlahla sibe so, ngoba babona into engasipossible ukuthi umuntu ayenze. So sithola uJesu lana uthi umoya wakhe mawuye ezandleni zikaNkulunkulu. Thina sijwayele ukuthi umuntu makafa akawakhuluma amagama aza direct umoya wakhe before uphuma ukuthi fanele uye kuphi. Should azange amane nje afe noma yonke lento eyenzeke la ayikenzeki ngoba mhlambe uJesu anganawo amandla, yenzeke ngoba kuyicebo likaNkulunkulu. Na ufunda lapha kuMateyu 26 lapha ku verse 24 lithi iBhayibheli indodana yomuntu kufanele ukuthi imuke ngendlela le ekulotshwe ngawo eBhayibhelini. So yonke into ebeyenzeka yinto ebeyikhona ebeyibhaliwe ku scripture. Ingakho uJesu azange alwe nanoma azazi yena ukuthi unawo amandla wokuguqula, kodwa uvumile ukuthi fanele lokhu kwenzeke ukuze umbhalo ufezeke. Ngoba uma umbhalo ungafezeki kusho ukuthi mina nawe asikwazi ukusinda kulesi qalekiso esikhona somhlaba wonke. Khumbula ukuthi eqaleni umuntu ngoba wadalwa uNkulunkulu wayehamba kahle, wayenza zonke izinto kahle, ahamba kumoya. uAdamu bengekho into bekayiswela, kodwa ngenxa yezimo noma ubumnandi bokuhamba emhlabeni, ngoba kumnandi vele la uhamba khona uma uNkulunkulu enze konke, wena kunikeze just idominion yokuthi nje ngene ensimini bese wena uyabusa kiyo, kodwa wase uyawona ngokungalalela uNkulunkulu. So lento yamenza ukuthi angasabi nalento uNkulunkulu ebekamnikeze yona kwasuka konke. Ingakho omunye nomunye ohleli la uthi na uzalwa unesono. Ingakho kufuneka ukuthi uNkulunkulu yena asibisele ngendodana yakhe. Bazamile abantu la uJesu lithi iBhayibheli njengoba bekayobethelwa, lithi iBhayibheli bekunabapristi, abapristi abakhulu, abapristi bebathenjiwe in the olden days ukuthi awukwazi ukuya kuNkulunkulu ongakadluli kumpristi. Kodwa abapristi ngoba nabo babantu banamaphutha, ingakho uKhayifasi umpristi omkhulu wakwazi ukutshela abantu wabamani, wakhuluma ukuthi lona onguJesu mina ngifuna ukuthi abethelwe esiphambanweni. Ingakho nanoma sebamnikisa kuPilato azange asizeke, ingakho waphelele esiphambanweni. So ngizama ukuthini? Ngizama ukuthi lento uNkulunkulu ayinikela abapristi ukuthi fanele baashara abantu labawonile beze kuye, bese kuba nemhlatshelo ayenzako yabahlula abapristi. Then uNkulunkulu wabona ukuthi abantu nanoma bayile kuma-altare babuyelana nami baphinde bayawona. Then uNkulunkulu wadecide ezulwini ukuthi ngifuna ukwenza a permanent solution. Le solution enguJesu. So lana nakakhuluma amagama wokugcina anikela umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu. Then lithi iBhayibheli wamemeza ngezwi elikhulu. Nakamemezako lithi iBhayibheli kwabamnyama ezweni from ngo 6 until ngo 9 ebusuku, kwabamnyama
then la kuba mnyama lithi iBhayibheli kwaba ne-earthquake noma ukuzamazama komhlaba ekwabakhona ethempeleni lithi iBhayibheli i-curtainings lahlukana phakathi i-curtainings. Then lithi iBhayibheli there was a centurion man, kunendoda ebeyiphethe lo msebenzi lo ukuthi uJesu fanele ayobethele esiphambanweni. Then lithi iBhayibheli le ndoda yaseyakhuluma ithi ngempela lona uyindodana kaNkulunkulu. Wavuleka amehlo uthi lona uyindodana kaNkulunkulu. Le curtainings nalidabuka phakathi lo kusho uNkulunkulu bekasenzela umusa kuthi uma ungasasokoli. Ingakho brother Happy nakajamala ukhuluma amagama wathi it is finished. So awukwazi ukusogola wena ngoba kusele abapristi abazokuasharela kuNkulunkulu. Wena fanele ukuthi ube negumba lakho, wena ino secret place ekhaya lakho la fanele khona uyokhuleka ukhuleke kuNkulunkulu. Akusala sidingo sokuthi kube nabantu abakasharela kuNkulunkulu. Wena une access ngoba i-curtaining silidabukile. Kusho ukuthi wena manje sona lawo mandla ukuthi nawonile bese uyaya kuNkulunkulu. Ingakho kuyinkinga ukuthi umuntu avuke ekseni angambonga uNkulunkulu ngoba uphiwe wena amandla ukuthi fanele ukhuleke, nasemini fanele ukhuleke, even nana ebusuku before ulala fanele ukhuleke. Akusala sidingo sokuthi uye kubapristi. Mhlambe uhleli la namhlanje zokunikeza nje amandla ungakhathazeki. Njengoba ukhona la mhlawumbe omunye oplanile nefamily ukuthi kusasa ekseni noma entambama kunalesi kuprepareile, kunaloku efanele sikuse altareni ngoba kunama-altare emakhayeni ethu. Funa ukukutshela namhlanje ntambama ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzako ungunkulunkulu ongahlanganiswa nezinye izinto. Ukhonza yena kuphela, ukhonza uJesu kuphela, awukhonza abanye abantu. Ingakho na ufunda iBhayibheli, na ufunda lapha kuJeremiah 17 starting from verse 5 lithi iBhayibheli baqalekisiwe bonke abantu abathatha amathemba bawabeke ebantwini, kodwa babusisiwe bonke abathatha ithemba labo balibeka kuNkulunkulu. Ngabe namhlanje ntambama wena ithemba lakho likuphi na? Ngoba bakhona abamthemba uNkulunkulu babona amandla. Nawufunda encwadini yakaDanyeli, nawufunda kuDanyeli 3 lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnesari yenza isiphico, nayiqeda ukwenza isiphico yakhuluma yathi bonke abantu nabezi imihlobohlobo yensimbi ekhalayo fanele baguqe bese bayamkhothamela lesi sithombe asenza. Lithi iBhayibheli kunamadoda azange avuma ukhothama, Shadrach, Meshach naBednego. Lithi iBhayibheli nanoma sebabamisa phambi kwenkosi bababuza ukuthi ngabe ngempela lento abangitshela yona nina niyenza na? Lithi iBhayibheli azange bayekele iconfession. Yebo basho ukuthi vele thina sange sivuma ukhothama. Nanoma umlilo sophinda phindiwe, muphi lo mlilo? Munye mhlambe umlilo ukufamily, kunala kunabosanibhalake emafamelini wethu laba bakwazi ukuhamba baye enyangeni bese kunezinto abazenzako. Kodwa namhlanje kufuna ukutshela mawungavuma ukukhothama zabe ulenza iphutha, sophuma enkonzweni namandla kangaka bese uyaphinda uyabuyela, ubuyela kuma-altari, ubuyela eziqalekisweni zemenyanga uNkulunkulu sekazinqamulile. Namhlanje ukhona uJesu, angazele ukuzosiphakamisa mina, zele ukuzophakamisa yoka yethusi ekunguJesu. Lithi iBhayibheli ama-Israyeli nawufunda ku-Exodus 34 lithi iBhayibheli kwenzeka ukuthi uNkulunkulu wabiza uMose wathi Mose ake uze entabeni uzohlala nami. Then bakhohlwa ukuthi ngibani obasusile eGibhithe. Then lithi iBhayibheli bagijimela ku-Aroni nabafika kuye bathi akosenzela uNkulunkulu wethu. Then lithi iBhayibheli kanti bayawona nabawona uNkulunkulu babhekile baphinde bamthuka uNkulunkulu.
nabamthuka lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasewuletha inyoka esinobuhlungu zabaluma lithi iBhayibheli nasibaluma uNkulunkulu azange change lithi iBhayibheli wathi Mose cela wenze inyoka yethuse lithi iBhayibheli njengoba Mose wayenza inyoka yethuse ehlane ababheka yona basinda nangu Jesu esiphambanweni wena ngaba amehlo akho abheke kuphi ngoba bonke abayosinda yilabo abayobheka kuye bathi ngempela lona uyindodana kaNkulunkulu akafani nathi fana nalabo abasinda mhlawumbe unezimo ekhona zeminyaka ekhaya yakho wena ungasinda ngokuphakamisa amehlo akho athi uDavide phakamisela amehlo ami ezintabeni la usizo lami lukhona usizo lethu atholakala ebantwini kodwa atholakala kuNkulunkulu uNkulunkulu kuphela akahlanganyiswa nezinye izinto haleluya yinye into ofanele uyenze fanele ubuyele kuNkulunkulu wena nafunde encwadini kaJoel 2:13 iBhayibheli liyasitshela lapha ukuthi ngenhliziyo zethu fanele sibuyele kuNkulunkulu uNkulunkulu akabhayizisa imilomo yethu ukuthi siyavuma uNkulunkulu obheka inhliziyo angeke ngikusize mina kodwa uNkulunkulu ufika kuwe bese ubheka inhliziyo ukuthi lethu uyayimina na noma uyadlulisa ungadlulisa ebantwini hayi kuNkulunkulu uNkulunkulu ubheka inhliziyo ukuthi ngaphakathi uyayimina lento ishoko na bese uyakwazi ukusebenza empilweni yakho uyibona kanjani ukuthi yasebenza lithi iBhayibheli uDaniel beyamuntu bekakhuleka njalo bekakhuleka kathathu ngelanga kanti kunabantu abaplanako ngempilo yakhe abantu abaplanako baplana ukuthi mara lo ngoba uyakhuleka ende thina sifuni ukuthi akhothamele lo nkulunkulu wakhe yini into esingayenza siyenkosini bese sikwazi ukuthi simbulale ngelithi iBhayibheli abantu badecide ukuthi masiyenkosini bese inkosi yabhala isayine phansi ibe nomthetho ukuthi owenza okuphambene nalokhu inkosi ithi kwenze fanele alahlele emgodini ngelithi iBhayibheli bayenza iplan yabo bamthatha uDavide bamthatha uDaniel bamfaka emgodini nabamfaka emgodini uDaniel lithi iBhayibheli impostoli umgodi lo bamfaka kiwo bomgodi obone ingwenyama ene le ingwenyama besifastisiwe zilambile kodwa wathi labamphonsela ngaphakathi azange zimuhle ngoba uNkulunkulu ngishila ngathi mina uNkulunkulu obheka inhliziyo uthi uyamina na ngempela uyamfuna na noma uyadlulisa na wabonakala uNkulunkulu ayedwa wamsindisa okubhlungu ukuthi kulabo abathi uDaniel makaphonsele ngaphakathi lithi iBhayibheli naqeda ukukhishwa kwathatha bona nemindeni yabo baphonselwa ngaphakathi base bayafa uNkulunkulu namandla kuye kuphela ongakwazi ukuthi akusindise kulesi simo sakho netho wena udinga ukuthi uphakamise amehlo akho bese uyakholwa na ufunda encwadini kaHebrews 11:6 lithi iBhayibheli akwenzeki ukuthi uNkulunkulu athokoze uma abantu